kwasho ukuthi khona indoda yamadoda ukhona uPaul wasembuyisa embekeni. Amen. Asibuyisane bazalwane sabantwana bakaNkulunkulu, singabukelani sihamba endaweni errong, silulelane. Amen bazalwane. Masibhala uSolomoni nezakha uthi asiyani nafa uchithwa kwabantu, chithwa kwabantu, chithwa uSathane, uchithwa isitha. Amen. Asinajabulile isitha sesibona sitatazela nabangakholwayo. Amen. Sesibona sididekile nathi singabazalwane sitatazela ngezimo ezithize zomphakathi, sitatazela na ngoba bona bajike bathi nalabo abakholwayo. Amen. Sesabana so bazalwane, impilo yokukholwa iyohleli iphumele njalo nalento ikuzuma, ngoba njengoba ukukholwa nje uSathane akafuni. Wenza sure ukuthi uhlele kunosela ugula ingane ubone ukuthi uyahamba manje wesana. Yinto ayifunayo ukushifta le focus yokhona. Amen. Yinto ayifunayo yokushifta la ukuthi hayi akusuke manje angathi so serious kakhulu hakengifake. Yakuzuma ke le ntangi ngibonga indlela iyazuma ke le yile fika ukwesana. Amen. Sikukhathazela uqale wawena ubuze ukuthi kodwa uNkulunkulu beseyini. Wayibuze izimo zempilo thina siyaphambili kuphela, silela ukunqoba unzima kunjani, siyaphambili asibuyele emuva singabazalwane ezimeli zonke ezikhona njengoba sathatha uJesu ukuthi siyakholwa. Noma kanjani labazalwane bekunzima ngalesa sikhathi sabo ngoba bekade ngisho bebulawa nokubulawa abantu, kodwa manje sikhululekile ezweni lethu, sikhonza sikhululekile. Ayikho into ethi bese sishawe intwana ezincane, sishawe intwana ezincane, sishawe intwana ezincane. Uhlangane nami uzibuze ukuthi hayibo angathi isipapapa lesasiphetha sihlala umzalwane sengibanjwe yini wisana. Inhlanganyelo ke ifellowship izosiza kakhulu ezimeni ezifana nalezi, uzokubamba ukwesaba ekukhuleni enkosini umntwana kaNkulunkulu. Amen. Uzobamba uzoma ndawonye, ume ndawonye, ushuduze ume ndawonye, ubanjwe ngokwesaba kukhona dlulundela ukona isibume sakho, isibumo yesami ukuthi ngiyadlulundela manje. Kukhona abantu abafuna nje ukukholwa, abafuna nje ukuyizwa lokho ngoba yini bayisaba. Sathane ayizobagcina kanje benaloluva, ngizobagcina naloluva koze kuyofika esibhokweni ngoba yini umuntu besaba. Ufike umzalwane afike nawe uthola ukuthi usesaba. Sonke bazalwane siyafana, nami njalo angimile la ngoba mina ngingcono, angimile la ngoba mina ngithi hayi sengakunqoba cha. Zikhona izinto
bengizothi-ke kusukela namhlanje akufike uyicele inkosi ukungena ekamelweni lakho, ngoba zikhona into zakho ozothola izibanjwe welcome. Amen. Ngoba ufuna ukudlula, awufuni ukuzethemba uthemba uJesu. Awufuni ukuzethemba uthemba uJesu ukuthi hayi Nkosi sengithemba wena lesi simo. Kusizuma njengoba zisho nje izakha lithi uvalo oluzumayo, yingoba uNkulunkulu ufuna ukuthi ngalesikhathi sizumeka bese sikhumbuleke. Zibe singekho into esihlelele zona thina ukuthi hayi ngoba kuzoba nesimo engizongena kusona, angifundiswi, angifaste, angenzeni cha.